ungatholakala ngayibona amaphoyisa ngoba phela mina bengibhalisa istatement ngisho ukuthi ubani engimbonile kubantu bengihlasela. Uyiphoyisa. Abafile labo bantu baphila. Sengisho ukuthi uyiphoyisa lo muntu ongaboshiwe oyizama ukukubulala. Cha, kalona iphoyisa umuntu nje. Abantu engangike ngibabone lapha abantu nje. Abanye abadumile nalo msebenzi wokubulala abantu. Inkabi lezi ekuthiwa zinesandla esihle isezingeni. Njalo. Neze mfowethu. Abanye uNkulunkulu engangibabone sewabathatha. Kodwa hayi ngesandla sami. Abanye babehambela mhlawumbe behambe beyo-hijack imoto bedutshula amabhunu o-track uzokuthiwa sebesele enkundleni lapho. Ngoba phela uma kuzokwenziwa lezi zinto kuhanjwe kuyofuna iy'moto kuzoganwa ngazo kuyosasela ngazo abantu. Kuqwa abanye abantu kuyosasela abantu. Mfowethu akekho ofisa ukumusho ukuthi ubani omunye owakwazama ukubulala ngoba udaba lisemaphoyiseni. Cha, angifuni impela nje ukusho kanjalo. Hayi. Kodwa okunye engingakusho kunama-page lapha abhalwayo njenga-page nje loku-Facebook okunezinto ey'bhalwayo oScope izinto za-recent lezo engikhuluma ngazo. Khona indaba engithanda ukuyikhuluma ekhulunywa abanye babafowethu abathi njengamanje basabela impilo yabo ngenxa yokuthi mina ngabulala abafowabo sengifuna ukubulala bona. Ongelona iqiniso leyo. Kunabafowethu nje kunendaba edumile abafowethu abamawena laba emboni yamatekisi ngikhulume ngabo ngoba vele leyo nto viral. Ngicela ukurelate nje ngestory sabo esiqondene nabo ngoba ngiyafisa ukuthi lapha ababhala khona lezi zinto abayibhalayo ngami noma la bakhuluma khona kuma media platforms nani ukuthi mhlasimpe kebelande kuzokhulunywa amaqiniso kuye kukhothiswa abantu. Ngoba into eyenzeka laba bafowethu sasisebenza nabo ku-association waseBuchanan emakhaya. Uma besebenza nabo ku-association wasemakhaya babe babili bengamawele kukhona osithathu umfowabo oboshiwe njengamanje wagwetwa life ababili ukhona uyaphila. Abafowethu siyasebenza nabo kuhle akonakele lutho. Wakhona abanye abafowethu ababefaka iy'celo zokuthi bacela nabo ukuthi bejoyine enhlanganweni. Ushemeni wayekhona ngaleso sikhathi kwakuwubaba uMbatha. Iy'celo zalaba bantu zinganakwa nje zishaya indiva. Kuthe kusuka ngelinye ilanga wafika ubaba uMbatha wazovusa isicelo somuntu omunye wayefuna ukuthi efakwe enhlanganweni. Weqa iy'celo zalaba bey'fake ngaphambili. Sathi uma ngabe sibona lolo hlelo kwikomiti lalikhona lilenza ukuthi lo muntu uyavunyelwa ukuthi uyafaka. Sabayeka nje baqede sesithi siyacela ngoba lo muntu ufike kamuva kodwa useyavunyelwa ukuthi akasebenze. Adedele iy'celo zalaba bantu engaphambili ezayithinta abafowethu. Babe sebefaka kanjalo-ke emsebenzini. Ngabefaka emsebenzini kulaba bafowethu abamawele khona uyedwa wayenomsebenzi kulaba abamawele. Nalo oboshiwe. Ebese laba bahamba nabo bayovuka umbhejazana ukuthi nabo bafuna kufaka umfowabo. Kodwa ngaleso sikhathi bakwenza sekuyimina osevotela ukuthi akabe u-chairperson ukuthi bayalinda ukuthi kudlule leyo period ukuba uMbatha wabese emva kwalowo msindo wabe sethi ucela ukuresign ahamba. Waresign uMbatha wakhethwa mina ukuthi angibambe temporarily kusazoba ukhetho lolunye uhulumeni osemthethweni.
la bese sihlala ke ukhetho kwangaphinde ngavotela ngaba uchairperson but before ube lapho baba nesixakaxaka esabe sesisuswa yilaba futhi Amawele. yeah nomfowabo lo Osejele. Yeah. ese befuna ukufaka lo mfowabo lo ongenawo umsebenzi ngase ngibancenga ukuthi bafowethu indaba yomsindo singabandawonye simusa ukwenza izinto ngomsindo asiqale phansi silungise izinto uma nifuna ukufaka umfowenu enzani phela ngendlela hayi ukuthi kube nomsindo ngalo sahamba ngomsindo lowo saze sabizwa inkosi sahamba sayohlala enkosini yakithi esangweni inkosi yafike yangincenga lapho yathi inkosi noma inkosi nokuncenga ukuthi yangincenga yabe inkosi isiphakamisa ukuthi kumina njengosihlalo angihambe ngiyosolva lento ngoba laba bantu abathinteka kulento bonke bangesigodi sakhona enkosini yethu yasobuka so laba bantu bonke nje babengabala ngokwayo banalo ilungelo lokuthi be-operate yethi uhulumeni bese kuvalile ukuthi akufakwa abantu kube khona abantu abafakwayo kuma-association but khona imithetho yangaphakathi ko-association abasuke beyishayele wona angilinganise njengokuthi for the country's authorities, whether you usuphozile ba Hayi angiphozeli. khona imithetho o-association abasuke beyishayele wona ukuthi bona enhlanganweni mhlasimpe uma ngabe udrive seneminyaka emingaka bampromota ukuthi bemvumele ukuthi abe yilunga uhulumeni akahambisani nalokho kodwa ama-association amanye akwenza lokho noma uhulumeni engafuni lokho so kuye kube nemithetho eminye yangaphakathi kuma-association ayenza ngayo ukuthi wona afuna ukuthi ama-association eranwe kanjani on daily basis yabona Yeah. daily basis run if I can say like imali ngiyenza so labafowethu ke ngabe yathi sabe sesisuka enkosini yathi hambani uyokhuluma lento kodwa engabikho umuntu oxoshwayo yathiwa ngabikho umuntu ozoxoxa phela sahamba sabuyela sawa nomhlangano sihamba nezwi lenkosi inkosi ke iyahlonishwa thina emakhaya la sikhulele khona sahamba safike sazama ukulungisa lento lesimo somsindo sasisuka sabuyela sasebenza ndawonye basiqhubeka sisebenza ndawonye uthe kusuka lapho labafowethu kwanomunye ubaba wakwaNtsele wayengekho ku-association wethu kodwa naye wayenetekisi nje esebenza ku-association esinikene nabo lo baba lo ngathi labafowethu babe nezitafu amawele benezitafu ezithatha ingane zesikole ezisuka emakhaya ziye empangeni ukuthi bahambisa ingane ezifunda edolobheni nje empangeni ezisuka emakhaya kwase kuba nesikhalo kubazali ngendlela esezwa ngayo ukuthi abazali sebeyacomplain ukuthi ingane sebeyibuyisa late emakhaya naye lo baba wayeney'ngane lapho wase seyikhipha iy'ngane zakhe kubona ngesizathu sokuthi basuthi basebenganelisekile ngesevisi yabo Yeah. uma eyikhipha-ke iy'ngane zakhe lo baba eseyihambisa ngetekisi yakhe nabanye abazali base befuna ukunamathela kuyena ukuthi hey ngathi iy'ngane zethu ayiphathekile kahle sicela ukuthi bakhona abayikhiphayo nalo ezimbalwa kubona base-ke futhi base bengakuthandi lokho base befoma-ke indaba yokuthi akuyosocongwa lo baba uNtsele Mfowethu ngicathi ukuphazamisa kunewele la mangezwe kuthiwa ayikushutha ngazi noma manje ngibhizi bangiphazamisa nangefoni nje ukuthi ngiyaphoza bazama ukuthi bathi kunewele wena kubucele ukuthi uzochaza iside lakho le story say clean governance we are indebted to you ukuthi noma nalo silinikela lithuba lodwa noma awunankinga lingangena noma lingene mosuqedile alungene la lubani iwele bantu bakithi nina enithi kunewele lubani usakhile biyela usakhile manje la ngibona imboni yamatekisi usakhile biyela ngimboni
khona nje umuntu othi imboni yamatekisi nomxu iwele lelo wenelisi akabhale phela lo muntu ukuthi uthi ubani Sakhile biyeliwe. Sakhile biyela cisho uye hlambele umboni yamatekisi Ayangazi. Sawubona baba wena usakhile biyela Mina wembomvu. okay Hayi uyena impela. okay qhubeka mfowethu biyela uzolinda ke biyela wena uqeda kufika manje usho la uthi khona uphikisa istatement esishiwo umfowenu la uvika biyela kodwa besingezeli kuzokwenza inkulumo mpikiswano njoba nithi unamanga nisho kuloko asekushilo Estory nje asibekile mbomvu. yeah Ngifuna ungena la ongena khona iphathi yethu thina mawele. yeah Ngakho Mbongo akukhulume mina ngiqede. okay ngicela simnike ithuba aqede wewele aqede umfowethu mase ungasho lokho akaqede. Akaqede kulungile. Akaqede. qhubeka mfowethu biyela Right ke. Ngichazile ukuthi emva kuba ubaba uNtsele elokhuzile ekhipha izingane zakhe yeah eseyihambisela kwabe Yeah. nesiplano ukuthi abafowethu laba babe sebeplana ukuyosoconga ubaba uNtsele. amawele Yebo nomfowabo loboshiwe esithathu. right Ubaba uNtsele wabulawa emini wasekuseni nje ngobo 7 right ukuchaza ukuthi umuntu uma umazi ungakwazi ukumbona yeah ukuthi usibani bani lo uma umazi hayi ukuthi kwakumnyama noma thabo wakusebusuku wakusemini yeah kwenzeka lesi sigameko thina sasisedolobheni eMpangeni yeah yafonelwa ukuthi nakho inkabi lapha igubula ubaba la uNtsele erent incikene ngepolice station kanje yeah okusho ukuthi bakusuka lesi sidumo ke kudutshulwa lo baba uNtsele amaphoyisa retaliate ebese nawo ephuma ezama ukuzobheka apha lesimo yeah esuka bedlula uNtsele besuke laba bengene kule moto ezibhantanga aba bantu bavele ngalo bezohlasela right abanye bengene ngemuva abanye bengene ngaphambili imoto ihamba ngogravel umgwaqo P700 ubheke eMpangeni sifonelwe nathi ngaso leso sikhathi kuthiwa nabo abantu bayabaleka babheka ngedirection yaseNtambanana khona kuthiwa seHittonville wadebheka eNtambanana yeah sisuke thina eMpangeni sizama ukuzo intercepta laba bantu okuthiwa bazinkabi esebebulala umuntu yabo ngoba bamshaya washona ubaba uNtsele lo sona umuntu kwadubuleka nabanye abantu kodwa nje kwashona yena babemdubula nge-AK yeah yeah sisuke ke nathi ke ngamajubane ngespeed sizama ukuyo intercepta lesi simo yeah sihamba uma sifike eHittonville sifike sime nathi senze setup yethu ukuthi uma beqhamuka labantu sobavimba kanje noma uma belwa sizokwenza kanje yeah sime lapho sibone isikhathi ukuthi laba bantu ufune ngabe badlule la manje sithi safona sithola amakholo kuthiwa hayi labantu sebewiswe imoto ngayindleleni bajaha amaphoyisa sihamba ibangana elincane siqhamukele kubo nangempela sibafice abantu inkabi saphazela emgwaqeni nezibhamu ebese kuthi umfowabo wabo laba bafowethu abamawele loboshiwe oyena wayedrayiva imoto yenkabi ekhona ukuphuma yena emotweni but kusale ama-belongings akhe kusale isikhwama sakhe yonke into nelicense yakhe yonke into yakhe ephume ebaleke engene ehlathini kunesiqiwi ingene esiqiwini ke ebaleke eze uqhamukela eplazini yena ngolwazi ke ngoba amaphoyisa afika amaphoyisa nawe ezinje
athi kumbheka ukubonakala ama-traces egazi lawa ekade ebaleka khona. Yeah. Abangamthola kodwa nge-information ekhona ebhalisiwe emaphoyiseni. Wahamba waze waqhamukela eplazini ethile kwakunomfana wenkomo. Wafika wafonela wathatha ifoni yakhe lo mfana wenkomo wafona ngayo wafonela usakhile wezwe wamlanda wambalekisa ngefortune. Usakhile lo esinaye la. Esinaye esikhuluma ngayo. Okay. Right. Okay. Kodwa ke ulwazi lo saluthola emaphoyiseni. Okay. Kanga ukuthi kahle usakhile wayena lo kufanele ngabe uboshiwe ngomthetho. Eboshelwa ukuthi waba accomplice to imurder. Yes, imurder kaBabuntsele. Ababuntsele ngoba phela naye walekelela abantu ababezobulala Ukuthi babaleke. Ukhona lokho kusemaphoyiseni. Angithanga ngishilo ngathi asakhuluma kakhulu ngezinto ezisemaphoyiseni. Right, qhubeka. But ke lapho kwabe sekufika intatheli khuluma ngento ekhona mina. Uma wase nibheka ihistory yeDaily Sun ngoba thina sasisigamekweni. Mina engafike ngakhuluma even lapho kuleso sigameko njengosihlalo wa-association wangaleso sikhathi. Ngithi bese sigameko sesenzekela lo baba olimele akayena ingxenye ye-association. Kodwa ngokubona kwabantu lezi inkabi zibona ke lezi moto bishayela ubani lo muntu ogcina ebulelwe la. Okay. Right. Then abafowethu ke emva kwaleso sigameko sabe sesibacela ukuthi hayi ngoba seninothuthuva enilenzayo manje. Ngoba mina futhi I believe ukuthi la ngaleso sikhathi ukubulawa kwaBabuntsele nje kwangekhona ukuthi ingoba wakuyena priority number 1 ubona priority number 1 kwakuyini ngoba mina babengilwisa bengilwisela indaba yokuthi bafuna ukuthi kufake umfowabo emsebenzini wayengenawo umsebenzi. Right. Okay. Umfowethu usakhile wafika lapha ehudula i303 ehudula phansi. Isibhamu wazongkhoma nge303 kababu wakhe. Ngikhuluma mina kwakukhona abantu. Ziningi igameko engayibala kodwa ngikhuluma mina ngento eyenziwayo ababenza direct kimi kungabafowethu. La ibhamu njalo nathi sinazo siphethe ibhamu sinama security esasingenza noma yini ukuba sasiqonde ukulwa nabo. Kodwa nalapho ngangishisa umoya nje ngibakhulu ngithi bafowethu asikwazi anikwazi ukwenza lento enyenzayo. Umfowethu nje lo owalimala okukhulunywa ngayo uyena umfowethu okwakuthi uma abe isimo sishubu kuba uyena okwazi ukuthi akhuze. Yeah. Abantu ababenochuku uyu usakhile lo nalo umfowethu oboshiwe. Yeah. Fokabiyela. Yeah. Ngicela ukuqhubeka. Yeah. Ngicela ukuqhubeka ukuthi emva kwalokho izinkabi zabe sezisho yonke into seyicula zasho ukuthi cha behamba nobani uplothe kanjani ukubulala ukuze zize kugwetshwe naye ke umfowethu lo wathola life ababili. Ugwetshwe icala likaBabuntsele. Yebo. Okay. Abafowethu ke babe sebaba nezinkulumo ke zokuthi mina engithenga amaphoyisa ukuthi kuboshisa umfowabo engenzele lutho ngaxakeka nje ukuthi bakuthathaphi lokho abakushoyo ngoba umfowabo wahamba phela wabulala umuntu emini ilanga libalele kubona wonke umuntu waboshwa. Uma ngabe boshwa mina ngingenaphi lapho. Kanti uzohamba kuhambe ke kulimala umfowabo. Emva kwesikhathi sebahamba la emakhaya. Mase kulimela umfowabo abafowethu labo yena usakhile lo wahamba waye emaphoyiseni. Wahlala nezikhulu zamaphoyisa. Wafika lapha wacela assistance ukuthi ucela ukuthi kuboshwe mina ngoba ngabulala umfowabo. Wachaza ke lento wayichaza emaphoyiseni. Amaphoyisa avuma ukuthi azomngisiza ukuthi ngiboshwe.
uma ngabe uma ngabe sekufanele ngiboshwe sekukhandwa warrant of arrest ukuthi ngiboshwe abasho ukuthi lapho abashushisi bayabuza ukuthi ukuze ngiboshwe mina imotive kwakuyini ukuthi ngibulala umfowabo usethi usakhile emaphoyiseni cha kunendawo abayinikwa inkosi inkosi yesizwe sakithi kwabuye leyo ndawo babefuna ukwenza i-development ethile emva kwalokho ngifuna ngento eviral njalo abayibhala ngisho emaphepheni njalo ngikhuluma ngento indawo inkosi yayinikeze bona befuna ukwenza i-development ethile kuleyo ndawo emva kwalokho inkosi yayisiphinda le ndawo isiyithatha isiyinika mina isiyinika mina indawo kufanele besayine bona ngoba phela indawo iba ngaphansi kweNgonyama Trust besayine bona into ethi indawo sekufanele manje ibuyiselwe enkosini ukuze indawo ibuyele kimi uma benqaba ukusayina kuleyo ndawo kule ndawo leyo mina ke ngabe sengenza uhlelo lokuthi ngibahlasele ngibabulala asho njalo yeah base bethi abashushisi hayi ke ngoba ngisho njalo nina ama-investigating office hambani ke nina abaphenyi ama-IO niyo-verify ukuthi lento ayibhalela lona iyiqiniso iyiqiniso lizovela ngokuthi akiwe enkosini ngoba phela inkosi yona umnikazi wendawo iyoconfessa lesi statement owayesesishilo ngezwa ngifonelwa nama ngalelo langa qala ngifonelwa abantu bethi hayibo kade kufika amaphoyisa la abuza ukuthi iphi inkosi yami bawanikeza i-direction kodwa into ayibathusa amaphoyisa ayemaningi abanye kakhuluma ngisho isiZulu baxake ukuthi kwenze njani ngalolo langa ntambama ngabe sengifonela kwabafowabo benkosi sihambile amaphoyisa inkosi imne wethu imne wethu inkosi ngabe sengifonela ke nabo abane wethu abanye abafowabo benkosi besho ukuthi hayi kade siya ngoba sikuthinta nje kade sihlaselwa amaphoyisa akhuluma udaba oluthi wena wabulaliwele ngoba ubabangisa indawo bafuthu abawona babenikwe inkosi lapho ke inkosi ke eyathola ukuthukwa khona kwayona inkosi sithulo ithukwa ibona abafuthu lapho ngenxa ukuthi inkosi yakhuluma iqiniso ukuthi inkosi yafike mangizwe ngangingekho kuthiwa inkosi yafike yathi emaphoyiseni lo muntu enikhuluma ngaye akaze efune ngishiya ibala noma lokukhanda i-tax shop lapho yachaza inkosi ukuthi wafika ama-investors efuna ukuzokwakha imall akhomba lama-investors akhomba same ndawo nendawo inkosi eyinikwe abafowethu lapho mina ngingenaphi lapho buza inkosi ngoba kwafika ama-investors ezemkhandlwini ama-investors eza nabantu laba ababeza eza nabo engeyona ingxenye yabo mina ngingathinteki indawo yabuza inkosi ukuthi why bese kuthiwa yimina ngoba mina ngangingahlangani nokwakhiwa kwemall leyo nalabo abantu abafike nama-investors yeah so inkosi yaphike yathi amangahlaza lawo yeah akhulunyiwe laba inkosi yaze yathi into mina engiyaziyo kusho inkosi yathi inkosi into engiyaziyo tshela amaphoyisa laba bebanga izinto zomgwaqo befika ngisho la esangweni ngifike ngibalamule mina amagama lawo inkosi besho into zomgwaqo ushamatekisi right mfokabiyela la umaphoyisa ke la okwafanele ngase ngikhandela uyitulo ukuthi ufuna ngiyoboshwa bese phoxeka kanjalo ngoba kuthiwa ispeed ayifike ngaso ahamba esekhathazekile ebuyele emuva engasahambi ngendlela ayize ngayo ngoba kwase kungasekho manje ukuthi lento izoshintsha kanjani lento yayisibhaliwe yaboshwa uma ngabe inkosi siyiphikisa ithi akuyi ngoba inkosi njengomnikazi wendawo noma kuyiyona nto ngoba
njengoba inkosi kuyiyona ebheke indawo engonyamathasi ngobukhosi, iyona okufanele ikhulume ukuthi kwenzakaleni ngalento. Engayithatha nje ukuthi inkosi iyona eyayiphethe i-main evidence. Yeah. Engangilinka kulama statement ayisebhalwe la. Yeah. Emva kwalokho-ke kwabe sekuhlakazeka kanjalo-ke ngangaboshwa kanjalo. Lento ngayithola-ke emva kwesigameko esiyenzekile ukuthi akusekwenzeke kanje. Then kwase kuba nomsindo omkhulu lokhu ubhizi oqhubekayo ukuthi hayi ngoba kubhalwa kuthiwa mina ngithenga amaphoyisa ama-local police stations awangibophi, nawe province awangibophi ngakhokhela, nawe national-ke amaphoyisa nawo sengiyawakhokhela futhi. Kuyabhalwa kungcoliswa bonke abantu bangcoliswa ngoba abantu bakhuluma iqiniso. Ngizwa kahle. Ngizochazela izwe-ke ukuthi mina angina beef nalabafowethu, akubona futhi abashisa iy'moto zami, esasikuphambanela nje yikho lokhu kuphela ukuthi kwenzeka isigameko. Ngibakhuza ngithi uma ukuthi bafuna ukusebenza abayithulele phansi beyisebenzele, sisebenze la emakhaya. Uma bese sebeqala impi ngabathuthisa ngathi bafowethu ngoba mina nje anifuni impi, anifuni ukusebenza, anifuni impi, ayiqhelani-ke bafowethu eduze kwethu. Bayathutha kanjalo ukuhamba kwami. Kodwa hayi ngoba ngixabene nabo, nginayo ingabanga. Hayi sizwa kahle mfokabiyela. Uningi abaqhubeka bekubhale ukuthi unabantu ababoshwa kulawo macala. Ubhala bona abangani babo labo Sigodo. Kunabantu ababoshwa kulawo macala, abacula, angazi bacula bathini, kubhalwa zonke izinto. Abakhathali ukubhala ngoba banenkinga yokuthi why mina ngingaboshiwe. Ekubeni mina ngabophisa umfowabo. Asho njalo ngoba ngambophisa umfowabo. Umfowabo angimbophisanga. Kuphela ngahamba mina ngawo assista kwisimo. Ngingazi futhi ukuthi uyena o-involved. Nami ngathi wasengikho. Ukuthi kanti kunomuntu wakithi la kulesigameko. Iwele leli elalimala awunalwazi bebengasahlali ngasemakhaya. Awuzwanga ngisho ukuthi lalimala kanjani. Bese bekade bahamba la emakhaya. Hayi ngizwa mfethu ungadinwa, ngicela ukuthi ngoba kulezi statement zizonke mangilalele nabantu belalele emakhaya angeke ngize ngikukhulumele, ngeke ngize ngikumele, kodwa it is clear okwamanje iposition yakho ewele ikuphi okuphikisayo onokwaziyo based enkulumweni ekhulunywe umfowethu ubhuti uVika. Kukhona okungelona iqiniso. Umfowenu osejele uboshelwe indaba kaBaba uNtsele, uyena oyeshayela imoto, wena wamlanda. Ikuphi akukhulumile kwamanga endabeni kamfowenu, noma ukhona othi kwamanga entweni ayixoxile yonke wena ukwazi ngenye indlela ungangena wena. Phila. Siyaphila mfowethu, njani nini? Ngiyaphila. Yeah. Kubuhlungu konke ngelila ngeqiniso liyohlala obala. Lensizwe kade ikhuluma la ngokuzalana ke ithi baba kimi, njengoba ithi inkosi nje umne wabo, mina ke inkosi ithi baba kimi, naye uthi baba kimi ngokuzalana. Ale point lokuqala afana Yeah. Awuzwakali biyela network yakuphazamisa. usakhona Mbumbu? Mbumbu Angezwa. usakhona? Ngikhona mfowethu, wena ophazamiswe Usikhona? Ngikhona. Ngiyaxolisa la emba kimi sengimile sengizwakala kahle. Yeah. Yeah, umkahle la umkona. Hawu khuleka ngiphephi ngimkahle ngiphephile khuleka. Yeah, phela nidlala imidlalo emibili. Singakhuluma. Yeah, khuluma mfowethu. Mbumbu angiqa ebafana basemgazini.
thina ngokumatekisi ngasekhaya eBuchanan Yeah. ebesebenza khona ngamatekisi naseThekwini na ila nasekhona so lenze ikhuluma la thina fit benza uma sifithe bayijoyinisa vele sikhona ni unos Hey, yamphazamisa babekhona Yeah. angicathi ngoba khulu ngiyezwakala Ya uyazwakala manje kodwa uyaphazamiseka kakhulu. baba ake ngimuve ngifuna indawo ngoba semgwaqeni la ngimkhona kodwa ngisendaweni right Uyazwakala ke manje. ekahle Uyazwakala ke. ngiyanga semgwaqeni ngicela ukuma kahle sengiyezwakala ke manje Uzwakala kahle ke manje. okay uzwakala kahle yambombo ngithi mina ake siqale la usifice thina emsebenzini eBuchanan sisebenza ngasekhaya Yeah. uhlalo wethu obekhona ngaleso sikhathi leso kwakubaba uMbatha Yeah. ubaba uMbatha waphuma kwazongena ubaba uMbatha wasenda ngokulambisa edutshulwa njalo uyena lo ade khuluma la Okay. wasinda kwazoba ubaba uXulu lapha ngasemondini waba usihlalo ngokuthi yena ufuna ukuba uhlale ngenkani baba uXulu naye wayenenkani sikhona thina sisebenza wamdubula wafa washona sikhona kuyaziwa nje lokhu endaweni Yeah, kuyaziwa imake lokhu endaweni ngizokuphazamisa ke Sakhile. Umfowenu umlinke ngokuthi kwatholakala into zakhe emotweni. ngiza nenkulumo mbombo Yeah. mbombo ngicela ungiyeke nawe ubumyekile wakhuluma waqeda ngizama ukuthi Ngifuna indawo nawe usho ukuthi- ukujoyina kahle nabo ubufakazi ya. Ngifuna ubufakazi balento ukuthi Okay, uyena okay. ubulalayo. Yeah. mbomvu okay ayingene la khona esengena yena ukuze ezobe uhlalo yena Yeah. thina besikhona erenkini efika yena so nginomsebenzi mina newe lami futhi linomsebenzi umfowethu osilamayo enomsebenzi esakabiyela ngiyamangala umethu umsebenzi wawunomuntu A1 right wangena sasebenza uma engena esebenza wahlangana nabafana basemgazini ngicela ukuthi umzwile ekhotha ngendaba yabafana basemgazini ukuthi baxathaniswa bahlona kanjalo abafana basemgazini boba u5 babulawe uyena ubufakazi sinabo kuyaziwa abafana basemgazini ibona bamenza umuntu ebebemzamela imoto bemgcobela imoto waba nekhumbi isikwele sibomvu umfana uthi uphiwa ibona abamkhandayo ukuze abe yiona namhlanje kodwa ubabulale bonke boba u5 bashona manje ke ipoint yami sesijamba abafana basemgazini seza umfowethu ke iwele lami ucabana kwethu naye uvika ingoba befuna ukudla imali ngenkani erank thina sikhona singafuni efuna ukuphatha ngenkani ebize ngoshaman ngenkani sikhona sibadala erankini lo ngoba ekhuluma ngenkosi sahamba thina sawo report enkosini inkosi ithi baba kimi sawo report enkosini uthi nakho sisukela inkosi yakuthuma yakhipha umkhandlu wabiza noSantaco i-region kuthiwa akulungise lento ngoba uyasihlukumeza lo muntu umisa imoto zethu mase hayi akusiyena inhlangano ayimise 3 months 4 months imoto ekhokhayo ayimise yena njoba ethi nje thina samphathe isibhamu ngiphethe i303 ukhuluma manga wayekade khomba umfowethu lo sejele ngesibhamu emajikeni hamba noma nkomana uyabazi yena wazokhomba umfowethu kunama passenger wajema imoto ikhumbi umfowethu edrive ikhumbi ngisuke ehlathini ngiphethe isibhamu senyoni ngakhuphuka ngihamba ngenyanga imoto ngayiphethe ngase rank ngoba apha senyoni ngihamba nafra ekhaya wenze njani uzokhopha ibhamu kwateni yethu ngoba imoto ethe vola us imoto afa senzba practice lapha njobe amsenyoni
erenke kubo singaba sake ukukhuluma usuphazamisekile empokabiyela la dum khona usuyaphazamiseka empathu lo okay angithele yeah njama nje okay yabo njoba uthi usundlala bomvu umfowethu lo osilamayo yeah okwesithathu umbomvu ke umfowethu lo osilamayo osejele empangeni engakaboshwa yena uvika uhamba nonkule omkhize bazomjema edrobheni befuna umdubula ufike ePortisbam emeduze kwemoto wafika mina athi mfowethu asihambise epolice station masifike epolice station empangeni amaphoyisa ukuwuthango basixoxa asambe sayisaphezela linye iphoyisa ethi unyawo sayisofika ekhaya uvika njalo ehamba nonkuleke ekhoma umfowethu ngesibhamu efuna ukumdubula sahamba sovula icala ucabana kwethu novika ayike into esibangayo umona ana ngoba besineyimoto eziningi thina ngakithi ziyaziwa besineqhude la phezulu umona anawo lo mfana sabalesa ngene police station ngathi mfowethu asiye police station waphuma uthango umphathi station wasixosha wathi hayi akusikhona erenke la kwaza phuma amaphoyisa sipheze sazofika ekhaya sathula number 4 epointini likaNtsele leli akhuluma ngalo umfowethu umngane wakho kwaMhlongo uvika uzalwa uMamhlongo umfowethu bezwana nalomfana lo okhanda izindlu uthenge imoto wafika endlini yami esikawini sasingekho thina saseThekwini ebuhleni kwakunenkonzo khona sasingekho lo mfana ufika endlini umfowethu ugibela emotweni washiya impahla zakhe emotweni kanti imoto iyo attack umfana wakwaNtsele umfowethu wisini amaphoyisa afika nezinja wafika yonke into akazatholakala kwathwala into zakhe makutholala into zakhe imbomvu makuthola into zakhe imbomvu kanti umfana uthengwe kuyenzela uvika lo omngani nomfowethu umfowethu ke engayi emaphoyiseni yimi lo engathi nangibuye eThekwini nje kuthiwa ngamhlabe mina ngamlanda imina lo engangizama ukumfonela ngoba ngathola icall emakhaya ethi kunesigameko esesenzakalile unobani vele umfana wakulo moto umfana wendawo kodwa wasethuthile sehlala olundi sazi uthina wakha izindlu sasingekho thina kodwa umfowethu ngazama umfonela ngamthuli kodwa ngaze ngamthola ngakusasa uma efika kimi ngafotela umphathi station uSikhakhane wathi biyela la kuboshwa abantu kanje bekushawa umuntu kanje umuntu esimaziyo vele uNtsele akazi sicabana ukuthi sithiwa sesingabuyelana kodwa istaff zeingane zakhe begibela kithi thina zonke izingane begibela emotini zethu uviki wasuka wakhanda uNtsele ukuthi nabazali abakhipha ingane zabo emotweni zethu samtshela futhi uNtsele lento asithandi ithi eqale kanje bakhande yabe imoto futhi sayithule sangasho lutho uviki wabona ukuthi asilwi wazama enye iplan yokuthi abuthenge lo mfana umfowethu ashiye impahla emotweni kanti imoto yoganga uma eganga imoto uthwala impahla kamfowethu imina lo engamqhuba umfowethu ngamfuna ngamthola ngamqhuba ngamuse emaphoyiseni ngathi kuthiwa kunempahla zakho la hambe emaphoyiseni ngizochaza zitholakala kanjani la thina ayekho umuntu ongasazi ukuthi ngakithi ngabantu abanjani ngisho ngabuza nombani ngakithi naye futhi uyakwazi lokho asibona abantu bempi thina ngisho ngabuza nombani so umfowethu wangena ke ejele uma engena ejele kanti uviki usethenga umseshi uBrian Mnguni ukuthi angabe samdedela wamnika 150,000 wagwetha umfowethu enkantolo kuthiwa aphi amazibithi lezo khwama lezo ekuthiwa ekabiyela azikho kuthiwa phela ziphi amazibithi ziphi impahla zakhe lokho amabhalostic nani okwenziwa akukho kumention umfowethu kodwa ngoba kwa uviki wafaka imali enikezwe umama kwaNtsele ngoba kuthiwa umfowethu uNtsele ubulawe umfowethu wakhipha imali futhi mama kwaNtsele wanika uvika uma enika uvika wakhokhela umnguni nabashushisi lo mfana othwale kwisini umhlobo sakhe owavuma icala bamkhipha bathi wena thana ubuthunywe yilo bamkhipha owavuma icala umfowethu inkantolo mayifuna amazibithi akhe ukuthi phela nango ziphi lezo zinto zakhe kuthiwa zithwala emotweni la e13 ayisekho hawu kanti pho ziphi into ethinta lo muntu akukho kodwa ngokuthi wakhokhiwe umfowethu wagwetshwa ulife sesiyazi yonke into nofazi nabuthi wakhishwa malini yafaka kubani
umnguni afika kanjani umali siyakwazi konke lokho asinandaba ke angene epointini lewele lami before ngene epointini lewele lami ngakithi le ndawo akhuluma ngayo sinendawo thina laphana Mbomvu namanje nginama document ngakusendela for i-shopping center nama garage ikhona ngiyayikhokhela njalo ngonyaka kwengama transport namanje khona wasayina umkhandlu wenkosi wasayina nenkosi negxivizo sasenkantolo konke kukhona ngisho incwadi ama investor nginayo mawukudinga ngakusendela Mbomvu ukubone nginakho yezwa so uvika yonke lento bimhlukumeza ayikho ngakwazi yonke bimhlukumeza beyifuna yonke into ezosicabanisa beyifuna azayithola ungena kamfowethu iwele lami ulubula leshowe labona umfowabo uSicebi wabulawe enayo ngokuthi bebethunywa kuyuvika uyena wabona iwele lami emall ayejele ngabona ababulala umfowethu ngabona owayedrivele inkabi ngakhuluma nabo basha yonke into lento ngiyibone ngiyaze mina before kuphela iviki bese ngiya nje enkantolo vele sengazi yonke information sengina before umfowethu ngimngcwabe ngazi lapho ukuthi ubulawa uvika ngazi lapho ukuthi ubulawa uvika so inkabi lomfana kuthiwa unkunzalo wasemnambithi nowakamia nomqemba kwamdlalo baseshowe uTK Dlamini uvike wafaka imali ekhadini kaTK Dlamini asekhasini 25,000 wabulala umfowethu wathi Mqembe usokunikeza inkaba into estatement esesibhalwa uTK emaphoyiseni njengamanje uTK lokwangena kuye imali ifakwa uvika kwayo ekhasini wakhishwa imali ikafaka kuTK ekhadini lakhe umTK waneza umqembe wamdlalo selo owayedriver imoto eyayinenkabi kuzobula umfowethu wabula uvika angeke sikufihle lokho usevele yembomvu yasiyamazi yayikhulumela uyasukelwa kuthiwa uyingilosi yahlonipha vele uma ungamazi Hey lalela uvika asikaze sikusabe uyakwazi inkinga yakho bufuna sikuhloniphe ngenkani singakwenzi nje emhlanganweni uma ubhede bese kuthiwa ujabhede bufuna ukuhlonishwa ngenkani singakuhlonipha iwele lami ulubulele istatement saTK kwafakwa imali sikhona nami futhi nginaso wayedravele inkabi umqembe wamdlalose konke nginakho ngisho imoto eliya kamdlalose imoto yamdlalose eyayidrive umqembe iPaul laboshwayo konke sinakho konke lokho manje angifuni uyibeke kahle uthi asukela uzama ukuchaza it's fine zibeke kahle ube muhle kwamanje kodwa ekugcineni umfowethu womthola ekulindile wambulala umfowethu ugwetshiwe namhlanje wakhokha imali lokho siyakwazi asinendaba noma ungayibeka kahle noma ungathini angaze ngikusabe uyosibulala ngokuthi uthumela amaphara namanje futhi ngiyakutshela uyakwazi lokho asikaze sikusabe even namanje asikaze sikusabe so Mbomvu ilokho engifuna ukusho usengakhuluma akhohlisa abantu ayibeke kahle konke ubufakazi sinabo itatimende zabantu abafaka imali nginayo ikhophi yakhona umqembe wami zawuthi wayidrive imoto konke sinakho isibhamu lesi sabulaliwe lami amakhansela afeshowe onke abula uvika leso sibhamiso leso kuyaziwa amaphoyisa aseshowe amaningi awo bakhokhela imali ngisho enkantolo kuphuphi bakhokhela imali ngisho empangeni abantu babulala ngokusemthethweni inkantolo imkhipha ngaphandle ubaba umlawu beyohlala eBuchanan sinaye isono sethu ukuthi bisama baba umlawu ubaba umlawu uvika wabulala ingane yakhe ayikhipha ulimi namanje lonke nazitholakala kodwa akaze aboshwa akaze enzelwe lutho into eyaziwayo Mbomvu enze research obuka ngovika into engitshela yona uyayithola so aphathiwe lelami Mbomvu liyomthola uyofa naye liyomlinda ngoba sinakho ufazi sinabo man to man yazi asemsabi wena wenkosi ndabeni sibonge komenziwa I think
phaya kunomuntu othuka uYans bakwethu uYans uyilunga le-clean governance akushoyo kuyingxenye ye-clean governance ukuthi imbono ekhulunywa yihambeli zethu akuyona eyethu eyazo so inhlamba asiyifuni kwa-clean governance ngingazi ukuthi kukhona obusafuna ukusho mfowethu Vika noma Sitetela ukhansela Sambomvu ungakamdedela ukhansela mina ngicela ukuxolisa la kumfowethu ngoba mina angikho empini naye noma umndeni wakhe angimisele nje ngalokho ngafisa ukuthi ngelinye ilanga basimpe noma kukhona abantu abadala ke beze naye silungisane kahle nokuxoxa ukuze kwazi ukubuya lapha ekhaya gadi ikhaya lababa wakhe ngoba mina angikho empini naye wami uqala okwesibili Mbomvu lana sithena kukhulunywa ngezinto esinokufakazi ngazo ngoba lapha mase ngidlule yena baningi abantu ababesongelana nabo abababulele nabo kodwa ngenxa ukuthi ubufakazi anginabo ingakho ngingakhulumanga abantu abafile lapha nabo babheke mhlawumbe badlule esihlanini abantu abayisithupha khona lawo abahlasela khona imoto bona laba nenkabi badubula uret manager badubula ama-passenger badubula no-driver badubuleka nabantu emotweni imoto yokugcina ngoba bethi umanager uba iy'moto zabo uyilayishisa kabi erenki laba mfowethu akhuluma ngabo basemgazini ukuthi mina ngibabulele uyazi abantu babulewa amaphoyisa uthi mina engithumela amaphoyisa ukuthi ahambe udubula abantu ukuthi naye ngoba ekhuluma ngosicebu wakithi owadutshulwa amaphoyisa futhi wayethunywe uyena mfowethu ukuthi akuyohlasela usicebu ebulawa amaphoyisa ngoba nathi bakhona abantu abafile kithi ababulawa amaphoyisa kodwa ngoba akunabo ubufakazi balokho angikwazi ukuthi ngithi mina uyena nakho kade ngisho ukuthi kwashiswa iy'moto zakithi lapha ngamabhasi kodwa angaze ngisho ukuthi uyena ngoba anginabo ubufakazi bokuthi ubani owenza leyo nto embi umethi iy'moto kithi ziyaxoxwa laba futhi babengigxobela iy'moto abantu bayishisa iy'moto ezikithi zakithi bayishisa ziyinqwaba lapho emva kwalokho ngalanda ama-security namanje yikhona sengaphezu kwalo 15 ngathatha imali yakithi ngahamba ngoyithenga ngaso leso sikhathi ngifuna ukubapruvela ukuthi ayikho imoto exoxwayo iy'moto ziyathenga ngayibuyisa zonke zikhona zonke lezo moto iy'moto kuthiwa kugxoba iy'moto ungagxoba kanjani iy'moto ey'la ko-20 bangaphumula khona lapho bahamba balanda amaphoyisa ayingenela khona ngisho lapha eGabha khona ekhaya disarma amagadi bathiwa kuney'nkabi la ey'phatha iy'bhamu ey'nkulu bayisesha ibhamu bathole zi-right bahamba ba-check-a ney'moto zonke bayi-check-a o-engine yonke into namanje zikhona angikwenzanga lokho ngoba ngiyisilimo ukuthi ushiswe iy'moto manje ngesonto elizayo ngihambe ngiyothenga futhi iy'moto ezinye engaphezu kwalezi abay'shisiwe ngangizela ukupruvela bona abantu abangenangqondo abazi ukuthi umuntu wetekisi ucabanga nje otherwise ngahamba ngakhipha imali ngihamba ngothenga ezinye okunye okugcina namanje kuyiphutha zonke lezi zinto ey'shiwo mfowethu iningi lazo ngoba ubufakazi into ebalulekile uthe ubaba kuwena Menziwe manje kushuthi ekhulunywa ubaba I am ubaba manje kade ngibhalile la uSigode ethi sengile ko-Vryheid ngizophazamisa intuthuko khona noma ngizodla imisebenzi khona
ekubeni eFriday ngahamba ngithunywe usonkontraka owayethola umsebenzi lapha. In fact wangibriefa before eyoqala ukusebenza wathi Biyela ngoba wena owaziyo ngestructures zomabhizinisi la KwaZulu-Natal awungilekelele ngabafowethu abasedumbe naseFriday kwakunomsebenzi engiyowenza umgwaqo ukuthi ngikwazi ukuhlangana nabo ukuze ngibanikeze amathuba ukuthi bekwazi ukusebenza. Ama-CPGs wafanele beyithole kwa-advertise kwase ku-appointwa iy'nkampani abangazazi. Emva kwalokho bakhala isililo mase bekhala isililo seku-appointwa iy'nkampani abangazazi bafuna ukuvimba inkontraki. Usephinda lo muntu uyangibiza uthi hayi laba bantu ngababiza ngathi asihlaleni phansi before kuqala ukusebenza. Njengamanje seku-appointwa iy'nkampani bathi abazazi njengamanje sebefuna ukuzovimba umsebenzi bayenzelani lo ngoba laba bantu ngababiza. Uphinde utshela mina ngiphinde nami ngibuyela kubona-ke futhi ngiyabatshela ngithi ngiyayibona into esiyenzeka seniyakhala manje lithi la sekufakwe iy'nkampani eningazazi kodwa nina nanikeze opportunity yokuthi wozani kuzoxoxwa ukuze nithole indlela yokusebenza right. Base bethi hayi siyayibona loo nto sizozama ukuthi siyilungise sebezama ukucoordinate ama-meetings belungise lokho. Emva kwalokho kodwa ngabe sengithenda mina sengibhaliwe abanye babo lapha bezwe ukuthi sengikhuluma udaba lapha bavele bangibhala lapha ku-Facebook bathi hayi usese-Vryheid-ke manje sezobheva khona umsebenzi angiyenzi lokho mina ngiqala ngicetshwayo nginelungelo lokubhenefit balayikhe ngicetshwayo banelungelo lokubhenefit. Akekho umuntu wala ongenalo ilungelo lokubhenefit entweni yala. Umthetho lo osho uhulumeni waseSouth Africa othi there is nothing about people without them. Konjalo. Yeah. Uthi uhulumeni akube njalo. Yonke into noma intuthuko elethwa kubantu akube yibona abantu abadecideayo ukuthi bafuna ukuthi intuthuko ize kanjani kubona bephinde bebe ingxenye yabo. La khona abantu bedeprive wakhona ukuthi bebe ingxenye yalo ntuthuko noma development. Soengelona iqiniso lelo. Soengelona iqiniso. Ukuthi kuqhamuka abantu abahonga lonkulu noma abayini sekuthiwa sebezovimba akayikho into enjalo. Abafuna intonga lonkulu. Ilethwa kubantu usuke kungeyabantu. Mina abantu engixabana nabo abantu abanjalo ukuthi uma be kunentuthuko iza endaweni noma la eza khona kungeyabantu bese kuba nomuntu oyedwa ozothi seko yakhe cha asisebenzi kanjalo. Cha Mfokabiyela Menziwa siyabonga kodwa ke ngicabanga ukuthi indaba online nalomunye uthe ubani usigodo bezwile nabahlale eSouth Africa cause I know this is currently being recorded izotholakala na ku Clean Governance lapha ku YouTube channel yethu izophinda futhi itholakale na ku Facebook izobe live le discussion esibe nayo mfethu siyathemba kodwa ukuthi no Menziwa nizothola ukuthi nidlule kulento nibe nokubambisana nikwazi ukuthi nisebenze angikuvali kodwa ngiyafisa ukhansela naye ukuthi Nkosi yami uselinde more than an hour akwazi ukuthi aveze ilaka lakhe ngoba naye kuthiwa ama-coldroom akawabheki manje akufanele igama lakhe ebe ephinda abe usibonde endaweni lihuduleke phansi mase kuyaphelela khansela sawubona uyaphila. Angibingelele Uyaphila Menziwa yala ngiyaphila Mbombo cela ngibingelela kwipanel ngibingelele nabo bonke nje abantu ngiyabingelela Mbombo mfowethu wangena kabe emidlalweni wamaxoki ipolitiki yini bathi wenzana ama-coldroom yini abathi uyayithatha hayi Mbombo khona into engifuna ukukutshela yona ukuthi yabona uma wajabulela imvula
ufuna ulijabulele nodaka ungathi mawuthanda imvula bese uthi udaka alufuni vele makwe-1 izulu uzoncola mfowethu hayi-ke ngicabanga nje usukuphendule konke kodwa ama-coldroom awuwathinti wena room nje ikhona i-cold room isegcekeni nje manje ekhaya uyasebenza uyahola wayithengela akusiyo ngisho eyami kadade wethu ya ihlala kumina ngoba mina ngine-van odadewethu baney'moto ey'ncane mayiqashiwe-ke baye befonela umfana ayithathe hambe yosebenza so nje ukuncoliswa-ke uyawazi-ke lo mdlalo esikuwo ukuthi unjani owamaxuki hayi angiwuhaleli nina nje engibona ukuthi hayi kusho ukuthi ney'nkunzi impela yini umenzi wala ongenhla kwena uvika indodana umbaba ubhuti vele indoda ezwakala ikhuluma kanje ngeke ungayibizi ngobhuti futhi ibona ubhuti ngokweminyaka ngoba mina ngiseyiyouth yebo right okwenzekayo-ke amatekisi anokukhuluma uyabona nje manje biwo okhethweni ngoNovember angibange ngisambuza Ncese wemfokabiyela mathatha ama-candidate uZondi ngathi nomkhizi uMathula uZondi uBootboy mase kuba wesithathu uMathula umkhizi uBhuti uMathula mase kuba uBhuti uGetsemane uThomas uhamba nobani wena mfokabiyela ngalapho ngakunina noma nani niphakamisile Yena singahamba noMfowamkhize ngoba Mfowamkhize akancethezi iqiniso libeka nje kwalinjalo thina abantu abancethezayo asizwani nani ayikahlali ni region ufuna nje umuntu ozokhuluma iqiniso liqonde nje hayi indaba yokuncetheza umuntu obhekisa njalo nje ukuthi uyisikhulu noma ubani kusafuneka ukuthi ikhulunywe le ndaba le yemboni Lesibacela laba abahlonishwa bengene lesikuze sikwazi ukuphuma amaqiniso sitshela abantu ngoba kunezinto eziningi ezifisiwe ngiyazwa kuthiwa nihambisa amaniyovuselela ama-permit kuthiwa nihambisa 5 kubuye 3 yebo kunjalo kuningi ona prior to yona kusaphethe amabhunu obaba besithuma lapha ebhodini ufike lapha ipermit angisazi noma kwakusewumpondo yini lesikhathi ufike ukhiphe lapha ngekhathi zethu sesiqala nje ukukhula ufike lapha umlungu ebuza ukuthi uhamba kuphi ama-route ewindini usho efike efaka isigxivizo ekunikeza ipermit yokuhamba license uhamba njengamanje sekuphethe uhulumeni wabantu okumele ngabe ulalela abantu ukuthi yini into abayifunayo abantu ebese enza yona because uhulumeni umethi ungowabantu kufanele elalele bona phela abantu kuthiwa sisebenza manje esikhathini sentando yeningi why uhulumeni manje into efunwa abantu yena eoppose so ngisadinga into ekhona yokuthi ke kukhulunywe ngalento engiqonda ukudlula kukho kancane muva ukuthi into lapho mbanga ngokwe-Transport Land Act kuthiwa uma ngabe ulayisha abantu ngokuthi uzozuza noma uyahweba sekufanele manje uregister ku-SARS ebese uba ne-permit yokuthi ulayisha abantu kodwa uma ulayisha abantu kuwukuthi uyabasiza nje akufanele amaphoyisa ekubophe ukuthi akuthole unabantu ekhumbini wena ubasize ukuthi bahambise lapho nje abakhokhile ebese futhi lo mthetho uphinde uqhubeke usho ukuthi ke awuvumelekile ukuthi ube nemoto yokuthi uzohweba ngayo ngokuthi uqale uyithenge ebese ugcina ngoku-apply kufanele uqale ngokuthi u-apply unalo ilungelo lokuthi akavuke ekuseni eyolanda amaphepha ethi sengifisa ukuthutha abantu manje efake lapha imvume yesicelo sakhe kuphela uthi umthetho leso sicelo leso kufanele siphendulwe engakapheli u-60 days kodwa uhulumeni akakwenzi lokho okusho ukuthi uma ngabe ube namandla wena wokuhamba uyothenga imoto
wayimisa egcekeni wahlonipha uhulumeni isicelo ngoba sengenze isicelo ngoba sengenze okungafanele isicelo ngoba sengenze okungafanele ebese umuntu egcine seyithathela-ke manje imoto seyosebenza-ke manje emgwaqeni ngoba uhulumeni phela akasaphendulile kodwa uhulumeni uyena uyakwazi ukubopha eqhamuke sephoza ebopha. So sidinga abantu abazokhuluma izinto ey'njalo ukuthi why uhulumeni ehluleke nokugcina imithetho ayishayele yena yona ebese neqhamuka kodwa esezoba ngenhla kwabantu. Ngalokho thina sikuthatha njengokuthi incindezelo leyo yokuzocindezela abantu abamnyama. Cha, kusasa ngizobe ngikhuluma emboni. Ngifuna iy'nsizwa zama-region angafani lawa amanye asehlalile nangakahlali. Sifuna ukukhuluma ngosihlalo enifisa ukuthi aphathe yini enifunayo. Ngiyakumema-ke lapho kuleyo region yakho noma mangaba kuwena omunye oyomthola kusasa. Ngifuna sikhulumeni lokho sizokhuluma u3 hours. Nama-region aseThekwini asehlalile ngithi awu3 umkhungulu Dlovu. Sifuna ukuthi sizathe kulamadoda amathathu. Ngiyabonga kakhulu. Asimdedele ukhansela. Yeah, khansela. Uthi wena khansela udaka nje lolu lokungcolisa ukuthi ingoba uyikhansela vele. Yonke lento eshiwoyo ukhalela igama lakho ukuthi alimusa ukungcoliswa. Ungene ngaliphi iqembu? Le IFP. Oh, ingane yeNdlovu le. Nani ngizwa kuthiwa ninoleni utakatiya. Kukhona i-train isho triple K. Triple K nani? Kodwa kunjalo nje. Kuthiwa nani niyahlala ngoNovember, iyahlala inkomfa ngoNovember. Khansela. Uyangidida Mbomvu lokho ukhuluma ngakho angikwazi uyangididisa ngazi ukuthi ukhuluma ngani. Mina ngingene nge-IFP. Oh, izinto ezinya uhlangani nazo wena uyi-IFP. Ngize nangokungcoliswa kwegama lami. Hayi ngeqembu lami lezepolitiki elingithumile. Hayi, kulungile khansela uyangihlula. Mfowethu uthe ayikadadewenu i-cold room. Akusekho kunye. Khansela. Uyakhatha Mbomvu awusezwakali network yakho. Yona